Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Akubikwa ukuthi uDudule walimala kanzima owesifazane ongadalanga igama nesibongo uvekele isithunzi sakhe bezama ukuduna imoto namhlanje ekseni ngesithuba zabo 7 kuWesley Road eSeaview. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwede methi igama lami ngusibonga konke wakandwanda Motanda ungangibiza intatheli ka YouTube. uDudule walimala kanzima owesifazane namhlanje ekseni ngesithuba zabo 7 emgwaqeni uWesley Road eSeaview. Akubikwa ukuthi egazele abasola bangaziwa lo wesifazane elibangise emsebenzini babe sebevulela ngenhlamvu bezama ukumduna imoto. Ngenhlanhla ke abakhonanga ukuyithatha amaphoyisa besegasela endaweni yesigameko ngokukhulu ukusheshsha babe sebecela empunzini. Abezosizo oluphuthumayo als paramedic kubuya ukuthi bafika endaweni yesigameko bafica owesifazane edutshulwe kanzima engalweni. Uchazele abezosizo oluphuthumayo ukuthi namhlanje ekseni ngesithuba zabo 7 kunabalisa abangaziwa abamvimbele maqede bavulela ngenhlamvu befuna imoto. Ngenhlanhla ke abakhona okuyithola. Abezosizo oluphuthumayo bamsiza endaweni yesigameko nduba bamphuthumise esibhedlela esiseduze. Amaphoyisa asendaweni yesigameko aphenye imbangela yokudutshulwa kwakhe lo owesifazane. Abasolwa abakathola bagcwele amathafa. Abantu babe nokuphawula kwahlukahlukene esigondleni zokuxhumana ngalo lolu daba. Mina nje intathela YouTube sengayideda indawo ngithi awungibambe evidweni elandelayo.